siqhubeka nokuyisa angisafuna ukuxolisa ke mina kwalesi siyezi ngizosiqondisa nje mina uma efunda lo sosikole sizophela ngalokho ukuthi ubukela ke mama Simba ukhuluma udoti la uzothuka abantu abadala uzothi ubukela kimi usungijwayela kabi wena namhla kalokhu uzobe ungibuka face to face njengoba ubukela kimi ke uzobe ungasabukeli kimi uzobe I can assure you on that. Uma nje funda leso sikole siphelile. Uma esevasithi uyadiregister kwaviki lele sikolo. Uma ena 18 uzobe baliwe. Wakazi ungisibonga. Wakazi ungisibonga. Namhla kalokhu njoba ngitshela namhla kalokhu uma engafundi ngiyofuna isincephezelo esingangobaba abangeke basi-afford angidingi imali kodwa ngiyosifuna ngiyovula nje usiwasambe wecala elikhulu yovula inguzunga yecala elikhulu ebese ngithi ukuligembula icala ngilibeke phansi ngifuna u50,000 awuzodlala ingane sodlala nje ingane ngifuna ukuthi ukutoka lento hawu toke noma 2 weeks itoke nje noma 2 weeks abazali bengane abayifundisanga inhlonipho ayifundisiwe lento ayifundisiwe ungafa yeba kithi kuyini yona lento lena yeba kithi yini yona le futhi mangiqeda la ngizokwenza ivideo yayo funa yaziwe wonke umuntu ukuthi isixhwangxhwang sengane ngizokupromote ke mkhulu angeke ngikushaya okuncane kangaka wethule ngingaboshwa ekseni okuncane kangaka ngeke ngikushaya kuncane lento lena kuncane kakhulu akungilami ngisho kungilama lento ngeke nje ngize ngikushaya udinga attention lo mfana ngizomnika ke wes uzothola attention yokuba famous aboshwe axoshwe ekoleni I'm telling you leyo ngizoyenza with passion ya uzogcina mkhulu ngifuna ushukeke uzwe ngazathi ubhonsi ubanda mpo sencane lengane seno 15 years iright impela ke izogcina kweyisa abantu abadala awucabange nje 15 years yini yona le aningiscreenshotela nezithombe zayo ningisendele abanye abayoyifuna ku Facebook ningisendele ngifuna umkhipha amaqhafa ngaze ngayithanda into engizoyenza instead ukuthi ngicasule lento young interest yazo chief ngiyabona ukukushala kwabafana sekuyobophisa thina abasesibadala kodwa nje kumele ngiyilungise ngalendlela engishoyo ufunani uTikTok 15 years alesi yini ngoba phela ontanga yakhe basesikoleni yini ngoba ontanga yakhe basesikoleni emphosa la yini yiba kithi sengabizwe ingane encane kangaka uyazi ukuthi phela ngiyiwele mina okay put aside lokho olamathina una
una 19 years noma una 20 olama mina angeke nje azangigagule ngegama isuka nje qala nje lapho ngeke angibize ngegama mina uya understand ukuthi ubhuti noma edlala noma ekhonza ukusangana umdala kangakanani nje omncane kangaka cha ngizom-enjoya lo mfana. I'm gonna enjoy doing this and ngizoyipost i-content eyami le page. Uzongifunda ngiqonde futhi ukuthi angivala ulive ngiyenze manje le nto yazi. Haye Sawubona Zungu. Yeah, sawubona. Manje uma sathanda. Nawuqala wahleka futhi ngiyahlekisa. Awuhlekisi, ngivele kusukela khona ngihleka manje ufika kwenisela space. Ngisicunde ukuhleka kwami. Yini ke futhi manje? Since namehla unawo futhi uzofuna. Uzosayina wena makhuluma amasimba uzosayina wena. Phela mina ngihlangene. Nama ngihlangene mangilisayini ngiright futhi. Sibona ukuhle Zungu khona kona dingaka sayiniwe wena. Oh, Mina umsebenzi wami ukuletha iphepha. lishiyeke. Bese uyalisayina bese ngihamba. Sekuwakho lo msebenzi. Phela ukukusayina wakho mina ukuthi ngithathe iphepha ngililethe kuwena bese ngihamba nalo. Hamba nalo. Ngingakwazi uma iphepha ungasayinile. Mayelanayo noma i-hour. Angangikwazi phela ukumi hour abantu kanye ngime 5 minutes wena kumele i-hour ngoba unjani? Ngoba nginje. Yini le msenisayo? 782 rand owani? Ama shades. Ayingeka lathatheni kawu. Labathi I understand that the deduction is limited to 30% of my earnings. Ama earnings maphona. Uyahola nje kahle. Man 30%. I-shirt yanlu malini? Ne jacket leqokile. Okay, nginazo impahla enough. Nyama golf t-shirt. Nginazo impahla enough ekhaya. Ningayithatha impahla zenu. Cha phela mina ufemsebenzi ngifake uniform. Hayi leli nikhokhisa yona. Kanti ngaba nomsebenzi owami. Owakho umsebenzi. Nginankampani. Kanti igqoko ba jacket ngabe igqoko wena. Ne-shirt lifako wena. Nginankampani nje mina. Bathi bazothatha malini? Uma mina bethatha Akathathi kimi. Hawu ayikho into enjalo. Angihole lo halfway mina. Ngicela ungithathele ipeni ungisayinele. Hayi uyabonaka hayi. Angihole lo halfway mina. Futhi thina amashethi sathenga lo mphathi unyandeni. Installments of 260 bani. Commencing phela wakhe amashethi amasha ngiwathathile. Ngawe isayina leyo kuqala. Angiwafuni. Ngiright nje ngamashethi. Cela usayine Zungu. Mana no, this doesn't make any sense. Ngalisayina ngithi lokhu njana le impahla qala. So why am I signing elinye because angazi ngithathe lutho? Wathatha amashethi amangaki? La uqala nje sinika wona amashethi amangaki konje? Angazi. I think awu3 noma u4. Wakhokhela amangaki amashethi? Ngawe sayini into yawo ukuthi abazothatha. Shuthi phela ke awukhona lawo wanikiwe. Khona lalingabaliwe kulelo form lokuqala. Ayikho into efana leyo. Ngicela usayine. Uvumasi. Ngeke phela. Uvumasi. Sana kanawo amashethi akayitholanga le nto afaki. Mangaka amashethi onawo? Awu4. Walisayini iphepha lokuqala ngithi. Awunalo lela ngithi manje. Angikwazi ukusayina sinazi. Nalo philani liyeze lakhe nina nibhethe yokuqala emelisana amaphepha. Usulokhu ungisayinisa imali engayisayini. Uthe kanala kanawo amashethi yabona izitori. Uphilani noshenge kusazokwenza kwabo okweni lokho ucela ngobani
yazi liphepha ngiserious ngalisayini kanye anizokhokha kanye oshe ngibaqala ngoDisemba bana oh nawo phezwe kusala yabo le mpahla le mina yafika kimi ngayisayina ukuthi bazothatha yabo nayi invoice i-shirt yabona ama-shirt o4 wena wakhokha malini mina ngifuna ukwazi ukuthi ukhokhe emalini phela bayathatha inyanga nenyanga lokungafika nje shoot bathatha inyanga ngoba ngasayini shuthi ke bona babekhokhe nani kokhela u2 nini shuthi enye amanye ke lawo awu4 lawa manje yini kuthiwe awu2 bese kuthiwa 4 la nginama shirt awu6 mina ifethe wena nabaphathi bakho lento enenza la mana ngibo I make sense. I didn't take any golf t-shirt foods after. I make it serious yazi. Awukahle ngifunde la mhlawumbe yimonga nakile. I understand the employee hereby acknowledge that I am indebted. Uzwe nje. Half a Durban Central amount. Ngoba awubuza ngempela ngayisayina phela. Ngizokubuza indaba yemali ufuna ukuthi ne-invoice nesayini nayo. Awudakiwe ke uyahlanya ke kanti. I agree to repay the above amount employer fee. Uthini? Efathini usayinisele mina ngedwa. Nangiwanda usayinile i15 namhlanje nayi signature awanda ngiqale kwanda la. Unamashirt waphinda wathatha amashirt phela u1. Akaphindanga wanda wathatha amashirt. Yamkhulumela. Basho senkosi mina ngizomela ngisebenze la kakhulu ukusebenza khona amantombazane kuphela. Cela usayine zungihamba. Ngisayinaphi? Nidle imali yami nikhuluphalise la. Yasibonje. Futhi angisayikhumbula isignature mina. Awukwazi ukuqoqa ukhiphe i-ID ubuke i-ID yakho ukuthi usayine kanjani. Awunayi i-ID yalahleka ngenze njani? Awunayi copy. Copy yani? Isefonini ngisase live. Ifone phuma ku-live awubalekile u-live. Uba awubalekile u-live imali yeni esangene. Ayikho lonto leyo. Hayi ngorila le. Hayi awukahle. Izingaki namhlanje? I15. Yabo yaphe. Cela ukutshela mnezo. Ngiyagcina ukusana lephepha lakhe yezo. Sengiyamlalela phela ngithi mhlawumbe naye ubuka u-live uthi njengoba sengithela. Ngiyagcina ukusayina iphepha lakhe yezo ngeke ngiphinde ngisayina. Anti ubona ngithathanga lutho. Musalo kuningikhokhisa imali ngingathathanga lutho. Zungu. Serious ngayisayina lempahla mina. Uyangiphinda wena manje. Ayi wazi walwa bongathi usayina wedwa ngathi manje ngikusayinise wedwa vele. Hawu. Cela uphumeke mzungu. Yabo njengoba ngifike la uhlinile ngicela uqhubeka uhline kanjani. Ngihlinile ngiyeka vele. Hawu. Yazi bozongikhokhisa nje imali engayi understand la. Hawu. Ngavuma nje emsebenzini bakukhokhisa imali ongayazi. Ngavumi. Ngavumi nje bakukhokhisa imali ongayazi. Hayi. Hawu, ngeke phela. Sophela. Sizawuphela nje. Sizawufinisha nje sizawudeplete. Ukwenzeni umfana kwabini? Ungigagule ngengakanani inhlamba. Wangisho umfana wangisho. Ngathi mina hawu umfana. Songaze ungisho kangaka. Kunosisi abathe bosithengela ukudla. Baphi labo sisi ngilambile phela mina manje. Sawubona mbulazo omnyama. Sengawenjani bhuti omdala sikhona kunjani no? Hawu ngikhokhisa imali ngilambile futhi mina. Awundi hungry manje na noma. Hawu enbhengu. Ubani umabhengu ayizela sengivele wangigixabeza ngesamba sika 150. Awu mabhengu ayizela. Awu bhengu
Pengu, pengu, pengu. Pengu, pengu, pengu. Ah, awu pengu, pengu. Ubani lo pengu sevele wangipha isamba nje sika 150. Ubani upengu, wepengu. Awu pengu, pengu, pengu. Nami ngiyakwazi ukubhenga. Ha, pengu, pengu, pengu. Nami ngiyakwazi ukubhenga. Awu suka madoda, awusuka. Yena bani upengu lona bafowethu? Uyena bani upengu madoda? Vela phela sombhengusti. Umbhengusti bafethu sevele wasinje u-N imali bese beyathula. Anginayi phela umuntu engithetha naye kuthiwa akabhengu mina. Awusazi isibongo sami sesibili. Ezulu ngaphansi kwenyawo kwelakhi. Awu bheng bheng bheng. Ngiyakwazi ukubhenga. Hayi yimloya. Yofuna igcabuza. Siyabonga kodwa bhengu lapho khona. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Bhengu. Afethu ngiyavala ngeke. I'm batteryless. I'm on 15%. My phone is gonna die anytime. So yeah. Yep. Kwakwalala emsebenzini. Best salesman ngiyabonga wangisiza kahle. Hawu siyabonga. Siyabonga. Sengene athi bengithi uthatha isikhathi le mali lunch. Unamanga nje wena. Wena uphethe something. Le uya N bhengu. Hayi khuleka video kamfana ngizoyenza ngepassion ke khuleka. Ngayenza noma kuthiwa bese ngisena 1%. Umfana lo usazotrenda. Mfana lo usazotrenda ngisazophuza itiye nabazali bakhe. Sane coffee elingihlalele emele ngiliphuze kuloya muzi. Yebo ungisendele, yebo phela. Ungisendele izithombe zomfana. Kwenzeni umfana? Umfana unenhlamba engangubaba. Ufake na screenshot la kuthuke khona. Beyisa lo mfana. Akugeji. Ela ngixolisele kushenge izolo ngihlangane naye ngasespa. Ngathi umhlathi kanyoka wadini. Wena ingqondo umuyisebenzisa kahle wena. Ingqondo wena ke ingqondo isebenza kuwe. Ungavuma wena umuntu ezothi umhlathi kanyoka. Akubingelela athi umhlathi kanyoka. Nibuyena lisebenzisa ikhanda. Ayikho into engizoxolisela yona, uyangicasula nje kahle. Uyangicika nje kwa wena. Kuyimanje ngiciko umfana uthuke mina othe msunu, wena nawe uthi ngiyoxolisela ukuthi ubiza umuntu ngomhlathi kanyoka. Hayi madoda niyaxhaphaza kodwa. Niyawasebenzisa nje ama-advantage ukuthi thina singabantu babantu siyi-public face asikwazi ukwenza lutho. Hayi niyalisebenzisa advantage. Niyayithatha nje advantage madoda ngeke. I-wrong lonto le. Ngifunda ukungasho. Lonto leyo i-wrong. Hawu. Kaze ngikuzwe. Hawu uyangixhaphaza ngempela ke lona. Hawu kaze ngikuzwe. Wena ungavuma wena ubingelelwe kanjalo. Ababizwa kelami kama
mina ngiyobezwa yini nomfana Ozungu. yeah Uhola kanjani? angazi Ave ngidabuka isabuka nje ngimi. Abantu abalapha bayabona nje ukuthi hayi bo. Azibona abantu ukuthi okay wani. Yazi into engayiboni mfethu lana kule moto kade ngiyibuka yezwa Wanda Yeah. Aw ngisayinile nje. mfethu man Wanda awusho mfethu asikazi lisayine le paper before Hayi awukwazi ukusayina, thina sasayina. ngalisayina ngiyakutshela kwangelali hayi cha ngeke mfazi ngeke ke mfazi Mfazi kaba. ngeke ke mfazi Ngiyangithuka. Mi Faka address yami. umbhala address yakho lo line omude la. angiyazi mina address yami Nkosi yami. Ibhaliwe la ku invoice nini. manje ayibhala ngoba ikhona phela Elami liphepha. Balo aphelele meyiwana ngamabhalo sibona ukuthi zonke. Angifuni. Sungabi leso senzekile izolo wena. uyahlanya uyabo futhi bengulaya futhi athi ngakuphinda siyezi hawu ngijwayela kabi wena oh Sekanike manje sibongijwayela kabi. ngibhale ngani ngemini Uhambe sihambe naloku nginazo buya masunamapeni ngaphatha amaphepha ngenamapeni Bese bafethu ngikhathele mina bese ngiphathwa isifo senyawo mina ukuthi ngalokho nginyuka. awusemncane nje ofanele udunjelwe una 21 sudunjelwa si Ngiphathwa isifo senyawo. hayi khuleka wena boy thando lwethu masowabi mina nawe sobe sibhekene ebusuku yezo namhlanje nje kalokhu ntambama futhi uzobe ungiphindela yonke lenyonga kade uyikhuluma namhla kalokhu uma unesikole efuna wazi futhi loso sikole siyaphela namhlanje hayi uma unesikole wazi isikole siyaphela namhlanje angiphathi umuna 18 fanele ufike wasigagula ngenhlamba lapha ku live so sengifuna nje ukulaya ngamakhulu amabomu ngenze nje okuwesi ngokuphapha uzogcina uqina wena mfana obaza abantu abadala sibhalani lana mfethu ngabhalani mfethu mina uzoyisayinela iphepha lakho manje ngasile neze akubhaleki nje futhi kahle lana ngoba ngibhale eqolo ngizobhalela lapho ngoba phela emontweni akubhaleki Oh iqolo lami ngizokubhalela. ngizoyithatha apho ukubhalela bakithi okay ngibhalela wena Enze plan ngicela ukubona. Beka iphepha lapha. mfethu abheke ngisho kuyidonsisa thana athi kubhala okuyidonsisa awususi uzonyempoza ipeni hayi uzobhala wena ngoba ufuna ngibhala Ngizongicela ubeka iphepha lapha bese siyabhala. singaqeda hawu Yazi Singaqeda. Ngivela ungiceka nje ngathi wenzani. ngiyabhala hawu me hamba me ungabusabuya Kuyinaki ukuthi angihlukumeze. ngiyakula wena uyanginyanyisa ngifike ngikuphathe kahle bese ungenza iyobo Mana. hayi ayisuka Mana mina bengena apha entweni yakho nombolo. ukhetha ukuthini yini ungathanga nginayo impendulo Bengizoxoshelana. Yini ubungathanga nginayo impendulo akazi kusho oh ninga Wezungu mina into engishilo Hamba. umbolo ethanda kumele uright usaphinde hamba la shit Yowen madoda 10% ngisakwenza ivideo yomfana sawudumisa umfana ngipromoter guys ngipromoter bonke abangenangqondo njengothando so yep sawupromote umfana